Namhlanje bekungena ufakazi wokuqala kuleli sonto ebhokisini lapha kwi-head of committee umnumzane uRobert McBride, indoda le eyaziwa ngokubhomba indawo yobumnandi lapha eThekwini eyayibizwa ngoMarcus Bar ngama-80s. Comrade elikhulu leli, guerrilla, ifighter lika-ANC. Ukushilo futhi naye ukuthi hayi usaku-ANC akazi ukushintsha, usahleli kuwona. Ubufakazi bakhe-ke nokubizwa kwakhe kumayelana nokuthi ngekhathi kufakaza uCedric Nkabinde lo owu-Chief of Staff kaSenzo Mchunu, wakusho lokuthi bona behlangene nabo McBride naleli khehle kuthiwa uPaul O'Sullivan nabanye-ke bebaningi ney'ntatheli ne-DA ne-AfriForum babekhanda uzungu lokushaya phansi uPhahlane ngenhloso yokuthi kungene yona le ndoda ekuthiwa uMcBride. Ithe ingena nje awuzaqala iphithiphithi. Indoda le ithi mina ngiphethe i-CV enga-updathiwe. Kwasuka-ke engulimpi kwanokuhelizisana yena ney'member zephalamende. Kodwa sengathi yinto le ekhandiwe musuthi uyayilandela. Kunendlela yokuchitha isikhathi lapha ngoba bayaziwa laba abantu ukuthi ngathi bangasichitha isikhathi besabuzana nommeli wenkantolo uNorman Arendse abuza imibuzo engaqondakali. Sidleke isikhathi kungaze kufike kumamember ephalamende ngoba amanyawo abukhali into afuna ukuyibeka njengoba injalo. Amanyawo ama-defender abo labantu labo. Naloko kubonakele ukuthi hayi sengathi uMcBride lapha ushaya ngesinye isitayela. Ubekhombisa nje ukukhulu ungalinaki lela komiti leliyana limkhuze kaningana nje nangendlela abehlezi ngayo, abuye alihleka, abuye alikokozele, yabona nje, uyabona ukuthi uyabuka nje, uzobuka ama-clown ukuthi nawo la ma-clown namhlanje phambi kwami kaze azothini kumina. Futhi-ke engakuphawula nje ukuthi mhlawumbe asikho nesidingo sokuthi kubizwe uMcBride. Muqhathanisa isisindo sokubuzwa kwaMcBride nokubizwa kwePresident Cyril Ramaphosa okuyena wakhanda i-PKTT ngoba ohlwini labantu abazofakaza ayikho iPresident. I-ANC-ke kayinandaba ezokubavusa laba abanye iy'nhlangano lezi eyi-opposayo ukuthi akekho laphana. And siyazi ukuthi ikomiti le liyavala ngomhla ka-20 onyanga ezayo. I-list isiphelele yonke ngaphandle kwela president igama. So mhlawumbe bekufanele bafake upresident esikhundleni sale ndoda ngoba into yayikude kakhulu. But ufakazile qhubekile wafakaza yize ngayiphethe-ke le CV yakhe. Wayixoxa lezi zitori zakhe futhi indlela abayixoxa ngaye nomngani wakhe uNorman Arendse lo. Akuzona lezi abizelwe zona. Bebekhuluma ezinye izitori ezikude way before kukhulunywa le nto le. Kuze kwadinga ukuthi kuyo kwi-break mhlawumbe ubuye sekubuye untombazane le wakaMkhize obeselida okuyena kungena endabeni ekuzwe ngaye yokuthi why benze iproject abayibiza ngokuthi iHomoso Phahlane task team laba bemkedula khona. Kodwa-ke before beyiveza nje ezinye zezinto noma ingahlangene kodwa mhlawumbe umuntu angayibala nje njengokuthi okwaba umphathi wamaphoyisa uNkosinathi Nhleko wake waqasha noma wayiqashwe indoda yangaphandle engenawo ngisho amaphepha la eSouth Africa. Ikhona lapha eduze kwakhe okwakuyingozi kakhulu-ke. Esingazi ukuthi thina abantu base-South Africa sabenzani abantu be-ANC ngempela. Leyo ndoda igama lawo mangabe emakhaya ibizwa ngoLionel Moyo kodwa mila izosebenza eSouth Africa kwakuLeon Abednego Mbangwa. Uyamkhumbula-ke uNhleko, uyabona nje beyibuka nje le video uyakhumbula ukuthi kambe kunendoda ayiqasha. Uphinde wayisho futhi enye into ebufakazini bakhe kuvelile ukuthi hayi naye ungomunye wabantu abayijahela uMkhwanazi. Ucacisile ukuthi uMkhwanazi akamazi futhi akaze ahlale naye isikhathi eside. Uneyiwombane ezimbalwa nje amazi ekuzona waseyampenda-ke kulezi ihombe ezimbalwa. Uthi uyamazi uMkhwanazi ukuthi ube umngani womunye abebehamba naye obizwa ngoMahlangu
owayefunwa phansi phezulu bagcina ngokunqoba wamdlulisa emhlabeni. Uthi ke ngalelo langa elele phansi omunye wabantu bokuqala bafika esigamekweni leso kwaba uNhlanhla Mkhwanazi, kodwa mhla esencatshwa wayengekho uNhlanhla Mkhwanazi. Uthi yena wayekhona uze uyafakaza ukuthi kwakukhona nomzwakhe Mbuli. Uyabona nje ukuthi lesa story siyamchaza, but kuningi kokuvelayo. Sekuyavela-ke ukuthi ngekhathi beya emzini kaGomoso Phahlana owayekhomishina ubambile ngaleso sikhathi, basebenzisa amaphoyisa asebenzisa leli khehla uPaul ukuya naye. Shuthi-ke lobuso bakhe ibona ababisebenzisa ubuso bomlungu, bayasho ukuthi ibona bavula ngawo amagate. Kuyaxaka-ke ukuthi babemsebenzisa kanjani ngoba kuyavela ukuthi ngaphakathi umuntu owayelida ngemibuzo kwakuyena futhi lo likhehle kuthiwa uPaul. So uPaul wayephethe amaphoyisa eyophenya umsebenzi wamaphoyisa, akusikhona amaphoyisa ayeyophenya. Futhi uPaul wayelanda amaphoyisa kuyiwa lapha emzini kaPhahlana. Akugcini nje lapho izinto ayishilo le ndoda ziningi impela izinto ayishilo, kodwa uthe sevalelisa selishona ilanga washo ukuthi hayi kunendoda lapha ePhalamende yamsongela yathi izombamba. Ile ndoda ke ephethe zamajele kulezi insuku kulokukhulunywa ngayo, inezithandwa-ke nakuthina la ebantwini abamnyama abeyibiza ngoPiet Groenewald. Uthe leya ndoda yangisongela. Indaba yakhe-ke isazobheka ukuthi umsongela kanjani ufakazi as imember yePhalamende. But umuntu angakusho nje lo ukuthi leya ufakazi banamhlanje bebungacacile. Isikhala sika Julius Malema sihlale sibonakala mangabe engekho. uJulius unendlela yokuthi baningi abangamfuni kodwa bayamfuna ukuthi abe khona ezintweni eziningi. Siyabonakala isikhala saJulius. Ekushiwo ukuthi ulungiselela icala lakhe elibi ebelingelibi elishintshe nje esikhaleni labalimbi icala, kubonakala ukuthi fanele agcine ikhindini. Icala-ke leli lokuqhumisa isibhamu elithethwa lapha e-Eastern Cape ulungiselela lona ngoba fanele avele ey'nsukwini. uJulius unendlela yokuthi lela komiti abuye alibuyisele endleleni. Linabo umhlakanhlaka. Ubuhlakanhlaka obuningi balo budala usihlalo walo la komiti. Naye uyingxenye yabantu abadifendayo kakhulu ngoba abantu kahle kahle abagangayo namagibela lapha as abantu abangene kakhulu kulezi zinto ezimshikashika ezokukhohlakala abantu be-ANC. So kuyabaphoqa-ke ukuthi osihlalo nabanye kade sike sabasho kule insuku ezidlule ukuthi baba defend. Siyabonga. Hlokohlela. Thank you.